Sivumeleni na kodwa ngamshiyeka nonoba sewungazongishiya ngempela bo. Sanibonani bafowethu, umzulu kaNyathela lo Nivis Manzi. Ngithi nangu 2025 ngikhona. Umsebenzi wenu ukhona usuyatholakala bafowethu, ngicela seyitolo zomculo niyazi-ke la sixhumana khona ey'tolweni zomculo. Siphinde futhi sidibane emapejini umzulu kaNyathela, Facebook umzulu kaNyathela SA, uTikTok futhi umzulu kaNyathela. Ngiyacela futhi sisekane njengoba sidole ukwesekana, asilutho ngaphandle kwenu. Ngiyabonga kakhulu. Nina basekhaya bomma, leli hubo esasingiphelezela ngalo njalo manithethe ukufulathela lo mhlaba omagada ahlabayo. Leli iqhwi lisikhumbuzo kimi lesikhathi zobuhlungu lesikhathi ifuna ukufa lingamele ekhaya idabenduke ikhaya lamaliba. Mama yimi indodana yakho ayithole emncaneni bakho. Lo mngaba bangifuna ukukutshela ukuthi ngiyabonga. Angibongi khona ukufa kwakho kepha ngibonga